nokuzithoba phambi kwabayingcwele, phambi koNkulunkulu wabo abamkhonzayo. Cela ukuguqa ebandleni nonyaze. Amen. Ubaba Zikalala ulethe ireport yomsebenzi wonyaza. Wathi kunabantwana abasuka la ekhaya abafike eNtabazwe bagezwa uNkulunkulu. Uthi ke bawu 43. Cela ke usanda nezwe oyingilozi yaleli thempele abemukele. Abafundisa ukukholwa bala ekhaya, abafundisa ukuhamba kwala ekhaya, abafundise ukuhlabelela kwala ekhaya, abafundise ukuthandaza kwala ekhaya, abafundise ulimi olukhulunywa umuntu oyiNazaretha. Ngiyabacelisa ke ezulwini ukuthi njengoba sebekhetha inkosi babhajadiswa, kunemnikelo ofanele bayinikele. Engakakhuphuki u2 umnikelo wokuvula amasango umuzi wasebuhleni. Banikelele nabakubo, banikelele nabasekhaya komama labo u2. Banikelele no2 wokuvula amagetsemane ayingcwele asebuhleni lapho kuhlala khona ubungcwele ngaleli sonto. Babanikele futhi no2 bokuvula egumbini lapho kuhlala khona izingilozi ezisigadayo masilele ezilethi usizo. Uma iqeda ukufunda iminikelo yethu ifika kushembe usibanibani ucela ukuthi bese kushembe hambani imnike. Bese benikelela no2 okugcina ukuvula indlu yezitsha. Umphongolo wesivumelwana esizobe siulandela ngoJanuwari uNkulunkulu eya ezulwini. Amen. Bese behlehla bemakhaya lapha abazalwa khona, bafike batshela imindeni ephilayo nengasekho uthi inkolo yobuNazaretha sebephakathi kwayo, sebethatha isifungo sobuNazaretha. uNkulunkulu wabageza. Bese bebuza emndenini ephilayo, babuze amacala enziwa okhokho babo, babuze iphambeko ezenziwa obaba babo, babuze iphambeko ezenziwa ogogo bazo. Bese bebuya beza kuNkulunkulu bezobanikelela, babacelele intethelelo. Amen. Sabuna kuphakama nasamu naju
yabazali babo engasalanga emfuleni izobeletha kubo. Lesihlabelelo noma lenkulumo noma lo mthandazo uzothandazwa yibo, ngoba amacala asalile emfuleni azobeletha kubo. Bethi sebephakathi ebungcweleni bukaShembe, bese la macala nezono zokhokho babo thina sifanele ukuhlala la siyasha, sicela uphume nathi. Khona mhlawumbe wayenekhehla la kubo elake laphatha ihlahla lahambisa abantu isikhathi singakafiki, elizofika kuyena lithi ngesikhathi ongena emanzini mina ngizange ngisondele ngoba lapho kuyongena khona kuyogezwa, mina ngifuna ukugezwa. Bese lithi kuyena akaphume, bese ethi hayi mina ngangikhetha inkosi ngangibingelela ngoba ngibona guqa abangayigqokile ingubo, ngithi mhlambe indlela yokubingelela kanti bathunyiwe. Sentweni epheleleyo ebangcwele kade ngibhajadiswa. Sekufanele manje ngibhekane noShembe uNyazi lwezulu uNkulunkulu nimi sibinde. Uma uyinsizwa makufika okubi uthi wathi Shembe uma ngehlelwa intembi ngingabo phatheka kabi angothi yize umoya kuzodlula. Uma umama usuvivinywa kulenkolo kulendlela oyithathile afike obubi ezokuchecka ukuthi ngempela uqinisile yini ukuthi uthatha isifungo sokuthi ulandele uShembe. Uma wami ubothi kuyize umoya mina uShembe ngimkhethile njengalo kade ngikhuluma ekuseni, ngoba ngikhethe into ephelele bangcwele. Amen. Ngiyabacalela uNkulunkulu abagone bangahlubuki, bahlale entendeni yesandla sakhe. Ngicela ukuba nenkonzo emfishane, khona umama engifuna axoxe la angashumayeli. Saye sathandaza lapha eZansi Private Hospital, esehambile sephefumulisa umshini. Ngathi mangimbuza ukuthi uyasibona, wathi gweqa amehlo uphinde wamboza. Unyazi ufice ezulwini, hayi lo sibone emhlabeni. Ufice lo lasezulwini unyazi. Lwathi ethempelini uthandaza ukuthi wena buya phindele emuva kuzosho yena. Akazi ukushumayela ngoba akakavumeleki kodwa uzosixoxela. Siphuma esimangalisweni, ngicela ukubonga ukusebenza bala ekhaya bangcwele. Ngibonga uthando lwenu enithanda ngalo uShembe. Niyakhombisa ukuthi uShembe nimthanda ngothando kusebujuleni kwenhliziyo zenu. Futhi ngiyabonga ngoba bekade bephethe inkonzo esimangalisweni bashilo kubaba ukuthi baba lo muzi nje besebenza nesandla nezo. Nasentabazwe kuthe sekugcina ama-generator ngavuswa ebusuku ngo-11 ngolwesibili, wathi ubaba usekhalisa amakhandlela. Khona iy'nsizwa zala ekhaya ikhonza unyazi, cela zingaphazanyiswa. Ngayifonela kuthe kuphuma umthandazo i-generator enkulu esifikile eNtabazwe. Nase ngiyawukhipha udizili ophume othandweni lwenhliziyo zenu waze wahamba ubaba angasenankinga. Ningayeki ukusebenzela uShembe. Ngibona uNkulunkulu esimangalisweni. Amen. Ngibona uShembe unyazi lwezulu esindisa umuntu. Ngibala la ungibone ngimi khona. Uyaqhamuka lo baba mkhulu kodwa into enkulu kuyena isisu.
uthi sineminyaka eyisithupha saba ngaka odokotela bathi ababoni lutho. Uthi lo mama uma sicela bamhlinze bathi ngeke bamhlinze ngoba baboni lutho esiswini, kodwa isisu sikhulu, hamba kancane baba. Sesithi kuyena ngoba akakwazi ukuguqa, ngena wena mama umbike ubaba mshiye la. Wayesencika ngeloli likababa lelikade limile, wancika emasondweni, wasondela umama wambika, ngizobeka umyeni wami, hayi indoda yakhe, umyeni wakhe. Umyeni wami Nkosi uneminyaka eyisithupha, odokotela bathi babona lutho, ukhukhumela isisu, uNkulunkulu wenza wakubo, wabuka le wathi Nkosi imbusise. Akasho ukuthi akathatha amafutha, asho ukuthi akafunelwa amanzi. Uma isukuma nomama wasukuma nobaba uthi ngicela kuthwani konje uma ibhola ma ukhumbuza, khipha umoya, ufuna ukuhloniphisa sesontweni. Khona ulimo alushilo lo baba. Washo ngesizulu athi ngicela ukukhipha umoya, ngifuna abantu bezwe, ngicela ukuba ngakubi, sathi yehlela ume ngale ngetruck. Akakafiki umama kade embika, sezwa kwathi sancipha isisu. Hamba esimangalisweni ufike umfune lo baba lo uzomthola. Wakhala umama wabantu iminyaka eyisithupha. Saphuma noNkulunkulu saya eTabaso. Hayi mokholo hayi khona. Uthe uNkulunkulu ngebirthday ucela amathempelini wakhe siwakhipha amaphekula. Ngithi nabe sanda nezo maphekula, thanks for going. Sisale hlale phansi sikhonze uNyasa. Ngoba sazi ukuthi emhlabeni sazishele. Umoya kwathi awusibulale umsombuluko sifika. Hayi ngolwesibili labhubha umoya. Kanti kuzoba inkonzo kwabheka bezayo. Iyakhiwe le nto kuthiwa kwabheka bezayo. Mhlawumbe uma ukuza umlando wabo Jerusalem indonga ekhona nazi hambe ibone eBethlehem ukubheka bezayo ngendlela okwakhiwe ngakhona. Sangena kwabheka bezayo. Ungafuni umoya. Yangena inkonzo. Wathi uNkulunkulu akuhlathela isihlahla sakwabheka bezayo ngazi monga kaZulu 148. Sahlatshelela wabusisa wabonga wasitshela ukuthi lo ubaba lo uSibanibani lona ubaba uSibanibani ebali ingane kaBhumela wathi ngiyabonga abantu abenze lento, ngicela uNkulunkulu azabakhumbule. Ngiyabonga abaLazaretha ngoba niyavela ukuthi eNtabazo nisebenza. Amen. Khona insizwe icashile la ngifuna ukuyiphazamisa. Umuzi kaDukhanya zasola zawufaka amasola. Njengoba kusetshenzwa nje kuhleli esitezi. Khona insizwe la emva kwakho. Uma esebusisa uNkulunkulu uthi siyacela nisiyeke ngomoya. Bengithi ngimtshelile, sengiyanitshela ke manje, siyekeni umoya, asakwazi nokubuka siyaxoshwa, ungena ngisho emlonyeni kwanqamuka umoya nyazi kwabanje. Ekhuluma nabantu bakubo, ekhuluma uNkulunkulu, ekhuluma noNkulunkulu bakubo, wasiyeka umoya uqale ngeSabatha. Mhlawumbe abantu bayibanqamulela mayithi uNkulunkulu uyavala umhlangano namhlanje, abantu bakhumbule ukuthi kudliwa amagwava. Waba khona umoya ngesonto, hayi okade ungomsombuluko, hayi ebusuku. Iqhwa kade lisebusuku size sathi masikhuluma amatende azange sihlale besowabambile. Sasho sathi hayi futhi le ndoda ephezulu ayifuni unyazi lohambe. Kodwa une uphuma baba wangena u-N3 wakunyawo umoya. Kusho ukuthi le ndoda ehlala lapho ingafuni uNkulunkulu ahambe.
kukhona ingozi bangcwele kakhulukazi kithi angazi noma siyanaka yini kukhona ingozi esingayinaki mhlamba ngidalekanga kahle angilona lolu hlobo olunenhliziyo elangazelelayo noma ekhanukayo njengekaDavid. Ngeke ngizitshele nje ukuthi okungekhona kwami akukhona kwami ngeleliswe yikho. Uma ungena eNtabazo ekade beseNtabazo, uma usujika usuzophumela uzoqhamuka egedini kaBaba khona itende elikhulu elibomvu ekade lingapha, khona ingozi ngakwehlela nami ngangehlela ayinakekile. Kukhona usisi kuleli yatende uyapheka unekhishi. Uma sihleli eze lo sisi afika bika udaba lwakhe, sithi nahambe uyobikela enkosini. Uthi angikwazi ukubikela ubaba, ngesaba. Uthi lo sisi nginenkinga kabhuti wami, ngeza nobhuti wami la eNtabazo ngaloya nyaka kwakugcwele kakhulu ngawo engelona iNazaretha khona amakhosazana. Seninazo niyitolo nina iphazanyana, seninazo iphazanyana nje udayisa amaswidi nobhanananyana ukuthi nithole imali yokuthenga i-airtime, ninazo. Uthi sisi ubhuti uyasiqeda ekhaya, uthi uyasilanda siye lapha ahleli khona. Uthi ngeza naye ubhuti ezongilekelela ukudayisa emhlanganweni ngoba nginekhishi. Wafika ubhuti wabona inkosazana wayibika, yavuma inkosazana, badla amagwafa eNtabazo. La ngenene thini ibhola ayiwini iKaizer Chiefs izowina namhlanje. Uthi sabuyele emuva kangitshelanga lutho, wafike wagula washona. Inkinga yami ngithuma enkosini uNyazi ngesaba ukuya kuBaba, uthi uzosilanda sonke asiqede siyohlala naye lapha ahleli khona. Uthi uthema ifika wahlangana noNyazi lwambuza ukuthi leya ndawo owayingcolisa uyoyigeza ngani. Uthi wasekuqhamuka bakubo bathi nali ijele lakho esikufaka kulona, sicela wenze into eyodwa, leya nkosazana oyone lapha hamba uyobone ushade nayo, icala lakho lokuliphelile. Uthi ke lo sisi inkinga angimazi lo sisi, le ntombazana owahlangana nayo ubhuti bakhona la bagcina sebethola imali, akazi ngizomthathaphi. Uthi ngiyesaba enkosini ngoba nale ntombazana ngiyazi ukuthi uzoyithathaphi. Yena ubhuti ngoba kasekho nale ntombazana engingayazi ngizoshada nayo kanjani. Uthi ke ubhuti usisi ngiyambuza ukuthi wena wawuzuwenze lento wawuyenzelani, bathini obaba bakho? Uthi bathi umzwendoda akuhloniphanga ngokuphula ingane yabi isesontweni. Le ngane kade ivunula ilanda ubungcwele, babuye bona lapha bahlala khona bathola iphunga lobungcwele ngenkosazana yabo ekade ivunulile isemgedini. Uthi la engisaba khona lwathi uNyazi kuye, uma sebegwebile umndeni laphela icala uzoza kimi ngifale esigogweni. Le ndawo ayingcolisayo ekaba le nkosazana ihambe entanda yofuna ubungcwele bomhlangano kaJulayi. Uthi
ngambuza imvunulo yale nkosazana ukuthi le mvunulo ekade ivunula uShembe hloba ngayo ngomhlangano wakhe izogezwa ubani wona lamakhosazana ekade gida nawo azogezwa ubani so nisipho sizogezwa ubani kukhuluma umuntu ongasekho uthi yena uthi siyasaba ngoba le ntombazana nazi ngizoyithathaphi anzange ngibone phela kodwa inkinga yami ukuthi uzosilanda sonke siyohlala naye kahle kahle ngijahe indaba yalosisi ekade sehambile emhlabeni axoxela amaNazaretha uyixoxe ngashawa uvalo ngoba ebuhleni mangena umhlangano ngiba segethini ngithi bantu akhumbulana amazinyo egolide nabalukini wele ngisho sakudlala kanti into ekhona ngale uthi losisi khona abantu asebahamba kudala abafice endleleni okuthiwa babuyele bayofuna inwele zabo abayigude emhlabeni hayi akasixoxele simlalele lithini bandla akasixoxele simlalele woza sisiwama uzuphatha inkonzo uzoxoxa Thobile ngeza woza Thobile ngoba awuphelela uzokushumayela uzoxoxa uxoxela amaNazaretha ukuthi lo Shembe simbuka thina ngamehlo enyama ngale kwelizayo akanjengoba simbuka unjani uthi isandla sakhe yonke into la emhlabeni mayikhuluma ngentende yesandla sakhe uthi yonke into isandla sakhe siwumhlaba wonke yonke into esemhlabeni sesandleni sikaShembe bengicela ithempeli lasesandla leso angabi bikho umuntu ozobizwa ngesiwengu isiwengu labo abantu okuthi Kaizer Chiefs mayingawinanga bashisa izitulo ngicela sonke sibe namathikithi onyazi sibe abalandeli bonyazi amen kade kule birthday ngoLwesine khumbula inyanga izulu Shumayela kade phethe uhlelo lapha ubacebile omama angithi ufuna sibacebe wabacela straight kubaba nyezo bomama hayi vuma kade ningekho unicebile umshumayela ucele wasebenza wathi ubaba uzothatha idubo emehlweni uthi umshumayeli baba umsebenzi wakho uyonakala wona abantu asibacebe siyabaceba ngithi siyabaceba uvuma babili bathathu siyabaceba ngithi umshumayeli ubecebela thina ngithi sinicebile ke bomama shumayeli unicebile uthi baba sicela sikhulumele nabantu abasiganile senzo wakho uyonakala woza sisoza ngaphambili uthi mawuthi ufuna ukuganwa bengingakwazi lokho uthi sebefika abatshela umkhokheli ngoLwesine ukhokheli umyeni wami ufuna ukuganwa ngifuna bese uthi umkhokheli icela inkonzo sizothandaza uthi bayothi bagqoka bengena bese behlabelela bethi uyalwazi usizi benhliziyo yami ngoba bafeze bekiduka emehlweni kanti nenzelani leyo nto bomama azikho ezinye ihlabelele engingayihlabelela ngaphambi kokuthi uyalwazi usizi usenhlizweni yami ngicetshiwe-ke kuyekeni ngoba indoda mayiganwa bashumayeli ilungisa amacala egceke khona insizwe enikele lapha esimangalisweni ithi kufika umfowabo kamkhulu wathi ezulwini uhlala nabafana ngoba emhlabeni akazange agana noma kwenza umsebenzi udla nabafana ngicela ungithathele unkosikazi ungakhele uRondo bese kuba uThuru bese umbeka khona uzala ingane eziyothetha icala lami eziyokwenza ukuthi icala lami liphele emndenini ukuthi nami likhona igama lami ngicela wonke amadoda amphuma makuvala inkonzo lagqoka amayembe ashwabele ngehloniphisa ukuthi angaganeki
cela sale sikhulume nawe isonto libonakala ngicela bonke labo baba sebempunga bahlala bodwa khona inkonzo etrendayo la kagatsheni hayi gcwele intabazo yonke encoma lokho abakuncoma insizwa kuncomeni nonke kanwane ngomthetho kaNkulunkulu inansuku ehlaza igcwale la etempelini yiba namaphupho emakhaya engivela kuwo ukuthi wakhula wena kunendlu yodaba uzoyishintsha wakhula kunokungenapende uzofaka upende wakhula abafowenu bengaganwa wena uzoganwa ukuganwa uthi uNkulunkulu kukhona icala elithethwa inkosazana lomkhulu bakho uma umkhulu wakho wayijwayela ukuganga ngamakhosikazi abanye abantu uthi thatha inkosazana izofika isitu igeze umuzi wakini iqedele lo cala inkosi usebenzile khona inkosazana sengikhohlwe igama layo yasemnambethu kwaphungula izosilinda ngesibalo sika 126 sicela umbhobho nesinikele losisi uLazaro kwakuyindoda angazi kumama uyini yena kodwa abakubo kade bemthwebula wahlangana noNyazi sicela sesixoxele ungashumayeli sixoxele leli ushembe kufanele lilalele ushembe lenze izinto ezomthetho ngicela ukuqala kule uNkulunkulu uthe isonto libuyele back to founder and second and number 2 wathi yonke into ayibuyele emthethweni uma unecala lesonto ngokomthetho uhlala ngaphandle kwamajabshop uma sekukhona okulungisile uboshelwa ngaphakathi ungene ka uthinti lutho izinto zesonto awuthinti lutho kuzo asisukhuluma lento igubhu isilonda awuthinti izinto zokusonta unecala esontweni wephula inkosazana awenzanga lutho ayisukukhula lento ngeyikhuza ngokomthetho ukungena kwakho ngaphakathi yonke indawo nje emhlanganweni awungeni umnikelo wakho uphathisa bakunikele ngoba unecala esontweni wonile ukhona engikhohliwe ngicela ibandla likukhumbule ufike omunye usisi lapha eNtabazo amshumayeli kodwa kubalulekile ukuthi ngiyixoxe le ndaba le yezwe ibandla uthi lo sisi ngicela ukuya enkosini hawu sisi udlula bonke labantu uthi phela umama wami wangcwatshwa ngeCovid namanje useseplastikini agoqwa ngayo ne-ice akakhulumi uthi umuntu okhulumile uthe bonke abantu abangcwatshwa ngeCovid babegoqwe ngamaplastiki namanje labo bantu abakavuka ethuneni ngithi angikudlulise lokho ebandleni ukuthi onesihlobo nobaba nomama wakhe owangcwatshwa ngeCovid egoqwe yileya plastiki akahamba yomqadi uplastiki amkhipha amakhaza amqade leplastiki amen ngoba asizange sikunake bese ngidlulela kwenhlonipho yala ekhaya sengiyembuke ngisho baba abadala esibethembayo la esontweni abasenayo inhlonipho kushenda uNkulunkulu abamhloniphi uma ukhuluma noNkulunkulu phambi kaNkulunkulu awukhulumi uchitha izandla uneke izandla uthi phambi kweshenda kukhona lento eshiwo ngesilungu i-sign of respect uma ufike nje kuNkulunkulu umama ubaba inkosazana uma ukukhuluma noshembe uhlanganisa izandla sign of respect
Kodwa manje basiba lapha siyabuka ngisho ngoba impela sibathembile ukakhuluma chithe nje noma bengathi ukhuluma nendoda uthetha amacala ungaphansi kwesihlahla. Ngiyacela la ekhaya esandanezo uma uthola ithuba lokufika kubaba hlanganisa izandla ukhulume ngesizotha nobaba futhi ubaba ungambuki ubuke phansi. Ambuke emehlweni. Ngoba ushabe kufanele alalela wena uzomlalela kanjani umgqolozele emehlweni. Kodwa into engicela kakhulu le kuthiwa sign of respect yokukhuluma nobaba uchitha izandla uthi awusamboni ukuthi ubaba hlanganisa izandla ucele uNkulunkulu okucelayo ngicela ukugcizelela njengoba uNkulunkulu ezosikhumbula ukuthi uma uthola ithuba fika uguqe kubaba uhlanganisa izandla zisho inhlonipho uthula uyahlonipha amen. Ngiyacela ke nale ndaba bayinaka abantu le yabantu abangcwatshwa ngeCovid begoqwe ngamaplastiki ibhlungu kakhulu ngoba kuthiwa abantu abakavuki amen. Siyanikela ke ngeke siphinde izinkulumo esikhuluma ekuseni kodwa nje sekulungile ekhabela. Ngiyakhumbula sasiye kuye siyomthandazela wayengaphefumuli kwakunyakaza umshini kuphela. Lapha eNtabazwe lenkosazana esicelile khona yakwaphungula eMnambithi se-UJ khohle igama layo esondele empopeni. Uthi baba mazibuko abavala abashumayeli eNtabazwe bese kungamemuva emva kweyimbenge ngoba indlebe yami kufanele ilalele lokho kukhulunywa imbenge. Jolile into yala ekhaya ngiqinisekisa ukuthi emva kwabashumayeli kungabe muntu ngoba njengoba sekunikelwe imbengeni mina indlebe yami silalele lokho kucelwe imbengeni. uNkulunkulu akasize bangcwele sibe into eyodwa senze lento ayishoyo singanaki izinto eziningi. Abantu kade bedunga umthombo July bungemuhle sengikhohlwe isibusiso sento